ras. Moja kazi lami na. Wazodabukisa nje umeleni la wethu. Mfethu uyabona isimo semali. Bathi ufuna ngenze njani? Ayi manje nginenkinga yani la mfethu. Ngithola umsebenzi yeso. Kodwa manje kuthiwa kumele ngazi English. English yani. Kuthiwa lapha emsebenzini ngizobe nginakekela izinto. Manje angazi mina ukuthi yini nje ngesingisi. English is a dog. Is a dog. Yeah. Okay, imbuzi ze goat. Hayi bafana ngathi ngizothathwa ke la emsebenzini. Mase umlungu awuthathe le blocks leli ulibeke lapha ya. Mina ngizozwa kanjani ukuthi uthini? Is a stin. Phela methi thatha iblock uzothi ngithatha istin. Yeah, yes, a stin. Okay, mshefana. Yeah. Angithi ngakutshela ukuthi ngiqashiwe. Yes. Sasa ngiyoba ne-interview. Yes. Ngizofika ngithini mina ku-interview mengifica umlungu. Mlungu uzofika umtshele ukuthi qashelwe izinja as a dog. Yeah. Shefana. Ngicela ungisiza ngitshela umlungu ukuthi anginako ukudla silambile lapha ekhaya ngiyawudinga lo msebenzi lo. It's food not is house. The rating is fired is food. Aba mucabanga ngizothola umsebenzi. I'm telling you. You know. Manje ima wena ushinto encane kodwa mina ngishinto enkulu. Buka la mlungu ngilambile yazi ekhaya. You hungry na? Yes, yeah. You hungry. Right now you hungry. Eh. You hungry. Yeah. Ngifuna umsebenzi ngizofuna njani umsebenzi ngalambile. It's nothing that me. That give me ukhuluma nami your isingisi food. angisizwa mina isingisi. Wena nje into engizofika ngisho kumlungu. Hayi ukuthi sikhulume nami isingisi angisazi mina isingisi. Talk to you. Yeah. You listen. Yeah. Listen to me. Open your ears. Right now. Okay. Into engizofika ngisho kumlungu. Listen to me. Open your ears. Right now. Yeah. No, you hungry. No. I'm hungry. No. Into engizotshela umlungu yonke leyo. I'm hungry. No. Yeah, tell umlungu uzofika kunikeza ukudla. Shabu baba ngisize kakhulu nkabi yami. Hawu, ngiyabonga nkabi yami. Ngathi ngizothola lo Right msebenzi. now, me, I'm going. Right now, please, follow me. I'm going to work. Kabe mangisiza isingisi. Mina khuluma namkuzulu. Ngithi ngicela ungiboleka ama-gloves lawo ngiyahamba kusasa ngiyosebenza khona uzothola imali yokudla. Ukuthi mina ngingayi ku-interview ngoba isingisi songihlula. Hayi kulungile nkabi yami angihambe ngoba ngathi wena kubaluleke kakhulu kwakho yabo. Okay, fine. Bye bye.